Sanibona Mzansi, weMoshangane, uMthwana, weMzulu, weMpedi, umXhosa, umShangane, umZimbabwe, umSouth Africa, uMozambique, noma ngabe kuphi la usibukela khona. Maybe from the outside the borders of the country, America and all the stuff. Siyakubingelela. Igama lami mina uProfessor. I think it's been a lot. I mean, it's been long singabonani, it's been long singakhulumi, it's been long singa communicate. Abantu befika nje bezothatha izinto, bezothenga izinto ku-pharmacy. Well, sikhona eThekwini, if ningazi, sikhona eThekwini. Sizomove from West Street, I mean from Smith Street right now. Sizomuvela eBria. It's where we are located, and sikhona eSiphingo every day. Sihlale sikhona eSiphingo. Uyakwazi ukuthi ufike lapha mawudinga ama-products ungadingi mina. Uyakwazi ukuthi ufike lapha ya uzothatha ama-products osuke uwadinga, ufonele nama-distributors ethu. Wonke ama-products ethu asuke ekhona and kuyadeliver around. Maybe you are in South Coast, uyakwazi ukuthola i-delivery yakho. Mawukuthi you are far, ukude, uyakwazi futhi ukuthi uposelwe impahla yakho, iyakwazi ukuthi ifike noma ikuphi la ungabe uposelwa khona. Even outside the country siyakwazi ukuthi sikushiphele impahla yakho ebese iyakwazi ukuthi ifike. Mawukuthi wena uyazi ukuthi mhlawumbe une problem, mhlawumbe ufuna ukwakhela umsebenzi, mhlawumbe khona into oyifunayo, you make an appointment, sikwazi ukuthi sibonane and then sikwazi ukukusiza kulento ekumele ukuthi sikusize kuyona. Wena uyayisho sibone ukuthi sikusiza kanjani. Ufuna ukuhlolelwa, ufuna ukucheckelwa into zakho mhlawumbe spiritual, uyakwazi ukuthi uhlolelwe even online. Siyakwazi ukukwenza with a minimum of 200 rand. Siyakwazi ukuthi sikuhlolele ngo-200 rand noma ngabe kuphi, over the phone. We are able to do that. So sikhona la eThekwini, ila sihlanganela khona. As you can see that people are flooding in numbers. Bayasondela, bayafika, abantu bayafika. So ezinye zezinto engizokhuluma ngazo ezisibukile eMzansi, ngifuna sikhulume ngesipokwe, ukuphakama ngesipokwe, ukuthwala ngesipokwe. Ziningi izinto engizozinarrate nengizozichaza engizokwazi ukuthi nani nizibone ukuthi okay, into ekaso yimasha kaso, into ekaso sengiyayicava ukuthi ihamba kaso, yabo. So ezinye zezinto nizokwazi ukuzibona, more especially as umuntu kade sisa ne-Godfather, sisa kuyi-spiritual training. So sibuyile manje, sizokwazi ukuthi silekelele abantu abafuna ukulekelelwa, nabafuna ukusizwa, nabafuna ukuphakanyiswa, nabafuna izinto zabo, abakholelwa kithi, nabafuna ukuthi bathintwe izitha izandla. Sizokwazi ukuthi sibalekelele labo bantu labo. Yeah. So bengicela ukuthi ngikhulume ngento eziyi-2 namhlanje, phambi kokuthi ngivale le video. Wena into yakho ukuthi upress subscribe button wakho lapho, and then upress notification bell lela ezansi. Uyayibona notification bell, uyayipress so that you will be the first one to know mawukuthi si-uploada ama-video esuke siwa-upload. Okay, number 1, ngifuna sikhulume ngento ebalekile kakhulu manje. Kunamanye amadoda ayagula, into zawo azivuki. Amadoda ayagula, into zawo zincane. Amadoda ayagula, into zawo azicini masivukile. Amadoda ayagula mayikhumula nabantwana. Umuntu uzashawa amahloni mayikhumula phambi kwamfazi, uzafisa engathi umfazi angacisha lapha ya ekamerweni. Bathi mabayenza umdlalo, bayenze umdlalo wena kucishiwe kumnyama, yabona, ngoba ezinye zezinto yena unezinto angajabuli ngazo ezisemzimbeni wakhe ezisuke zimenza noma zimenza azibukele phansi, disgrace, yabona. So abantu abanjalo sibaphathele manje usizo labo. Abantu abanjalo bayakwazi ukuthi basizakale. Ikhona into ezokwazi ukuthi manje ikwenza into yakho iqine. Ikhona into manje ezokwenza ukuthi into yakho ibe strong, ingasheshi iwe. Ikhona manje into ezokwazi ukuthi into yakho ilule, ikhulise, ilule, idonse, ikhiphe ngaphakathi. Mawukuthi into yakho ingene ngaphakathi kuvele ejwabu kuphela, iyakwazi ukuthi ikhiphe ngaphakathi lento ibizwa ngomashangana igama layo, because izokwazi ukuthi ilule lento yakho. Lento izohamba nohlanga layo, ngilalele kahle, lento izohamba nohlanga layo. Moshawa uhlanga, ushaya uhlanga kakhulu uzathi uyazilimaza, uzenza wena. Ngibamba into yakho mina, ngeke ngize ngibamba into yakho. Uzozithi nje 1 2 1 2, ngizokutshela uzozenza kanjani kuphi.
into encane ethi ebese ufaka le stuff ozosifaka izohamba ne-oli yakhona and then ihambe ne-liquid yakhona. So wena uma ukuthi ngempela into yakho uthi wena incane into yakho uthi ayikhuli impela izokwazi ukuthi ikhula. Ayikho into esithi thina ikhona nesithi thina iyenzeka ebese ingenzeki. Yonke into besithi ikhona kuthina isuke ikhona ngempela. Abantu bayazikhulumela ke athi omunye mina bekade ngiyitshena ukuthi niyazidlalela ngoba wonke abantu mabekhuluma ngalento uthi ukulula induku ibe yinde phezulu kwaloko eyikona. kodwa mina ngithema ngiyithenga Enye into oyifisa kakhulu wathi uyisebenzisa umuthi wenduku wawubona manje umehluko. Iyakhuluma njengoba Yazikhulume njobe kwakushiwo kwathiwa uma usuyisebenzisa kwenzeka u1 no2 uyenzeka exactly into oyibukile wawuthatha ama chance. ngangithatha amashaya. Wathi uma usibone lokho ukukhulela wathi hayi angibuye ngilande nokonye. Njengamanje into ekuthiwa udetective impela abanye bazokhuluma athi omunye mina ngikaze mina nguthenga udetective angikaze ngusebenzise kodwa athi mina ngiyamazi umuntu okade enenkinga athi omunye kade ngiyamazi umuntu onenkinga. I'm talking about ama testimonies of the people. Athi omunye mina ngiyamazi umuntu okade enenkinga and lo muntu lo okade enenkinga ngiyamazi ukuthi bekade diagnosed with ama lungs bekade kuhlupha izinto zakhe ekade sedevelopa icancer ey'nsweni zakhe. So utheme esebenzisa umseshi njengamanje uyaphila uyakwazi ukuthi azihambele kanti bese umuntu eselala phansi. So we know umseshi uyakwazi ukuthi ukulapha, uyakwazi ukuthi umseshi ukulapha izifo zegazi, uyakwazi umseshi ukuthi ukulapha izifo ezinenkani, uyakwazi ukuthi umseshi ukulapha umeqo, uyakwazi ukuthi umseshi ukukhipha isilwane. Abanye baphalaza isilwane bazibone ngamehlo. Umseshi uyakwazi ukukhipha amadliso, umseshi uyakwazi ukukhipha izifo ezinenkani, umseshi uyakwazi ukukhipha amalumbu, umseshi uyakwazi ukuthi yonke into ewrong egazini lakho nasemzimbeni wakho uhambe wona uzifunele yona ebese uyikhipha yona ngaphandle uyiveze leyo nkinga leyo esuke wena ikubambile noma esuke wena ikugulisa ngaleso sikhathi. Umseshi uyazifunela inkinga esuke ikhona emzimbeni wakho ebese umseshi uyakwazi ukuthi wena ukuphilise. Mawukuthi wena impela uyasho ukuthi mina ngiyagula umseshi ukhona ungowakho. Mawukuthi wena impela unomeqo, wena impela awukwazi ukuzala ngoba kukhona abanye othola ukuthi omunye ubekade yena esebenzisa umjovo awusafuni ukuphuma egazini lakhe. Umuntu ojovayo wena ndoda ungajova ufuna ukuthi akhulelwe noma wena mfazi ufuna ukukhulelwa bokade ujova umjova ukaphuma egazini uyawusebenzisa lo mseshi. Mawusebenzisa umseshi uzothi uyozama sino kanjani sizohlala. Nawe ndoda othi wena unabantwana noma kade ufuna ukuzalisa awuzaliseki ngithi mina na kanjani sizohlala. Wathola udetective wathola umseshi na kanjani sizohlala. Abantu bonke abazikhulumelayo mabesebenzisa wonke ama products wethu athi omunye mina ngiyaqala ukusebenzisa iproduct, athi omunye ngiyaqala ukusebenzisa umuthi, athi omunye mina ngiyaqala into engizwayo ukukhulunywa ngayo ngithi ngiyayizama ingisebenzele ngendlela ekuthiwa izongisebenzela ngayo. Yonke lento esikhuluma ngayo sikhuluma ngento etested and guaranteed. Yonke imithi yethu iyasebenza noma ngabe uphi uyakwazi ukuthi umuthi nama products afike kuwe. Ungaphandle kweSouth Africa, ungaphandle noma ungaphakathi uyakwazi ukuthi uorder. Nayi inombolo la uyakwazi ukuthi ufake iorder lakho ebese uyakwazi ukuthi uthole ama products wakho noma ngabe iyiphi product wena odingayo. Umseshi ukhona. Idliso ngiphalaze amaqanda nenyama but kulungiyaka ngikaze ngidle inyama kusukela nobomvu phakathi epipini since vele ngomuntu ongathi unelumbonyana noma kuyileli edliso kakhulukazi idliso ke ilibambe cathi ngoba mhlawumbe selinesikhathi lihleli mhlawumbe ngango 3 years ilibambe yahluthule ngathi lihluthule lalinamathele khona ngoba mangidla sengiyezwa libhlungu futhi liyaxeka ukuthi mangiphinde ngiphinda ikhona ezophinda ikwenze futhi kodwa mhlawumbe yothi yophela imbiza mhlawumbe lobe selingasekho. hayi mase uyiphinda kwesibili mkhulu khululeka yabo nje usilihlothulile nje. Ukuthi lambuzo mgudula ngempela wonke yonke ibambekile
kunzima ngisho emncane manje ngiyazuma engawona kuzobe kuli ngiyabona impela ukuthi ngeza ukona isifo ngasithola nami sesami vele sikhulumale ayangiphatheki induku kanje hayi nande kumele ngifune ingane ngiyayiphuza-ke musho njalo njengamanje heyi ngalesibelethweni ngathi ngiyasikwa nje ngathi ngizobelesa ingane ngendlela kuyiyona hayi kube nkomkom kodwa ngizobona ukuthi iqhubekani ngizobona ukuthi iqhubekani understand kubuhlungu into ngize kwesinye isikhathi ngathi ngiyabona ngikhama ngathi ufuna ukuphuma umchamo awufuni ukuphuma umchamo kubuhlungu sekuchameka ngithuka kodwa kubuhlungu bangichama kubuhlungu kakhulu nomchamo khona uyashisa ngenye indlela baba manje kubuhlungu iqolo ngathi ngiyazikwa straight nalesi thezi ngasizela kubuhlungu nje aho nje ngiyazimali ngisho ukuthi ngikulalela hayi kubuhlungu